Ke sibheke laphana i-episode ethande kakhulu kanti futhi ekuyiyona ephikisana nama-post amthandeni lapho khona umthandeni ephendula khona. Kanti futhi amanye ama-podcast ahluke ngani kule podcast ekuyiyona esiwundabamlonyeni kangaka? Yini le eyenza ukuthi wena ubone ngathi kuhluke kakhulu noma engathi abantu sebeyinaka kakhulu ngeso elingcolile? Ukhuluma ngeGezani Media nombuso wamaciko production, kuze Gezani Media Production nombuso wamaciko production angithi. Impela kunjalo. Ngiyafisa ukuthi uma kuwukuthi wena khona usukulandelile, ulandela watholani kanti ubuka ngaliphi iso wena ubungozi nobuhle bayo le podcast? I-podcast inhle kakhulu kanti futhi ixhasa abaculi ngokubaveza ebalazweni nokuthi abantu bazi ngabaculi. Kodwa mina umuntu engimbuke laphana ngabona ukuthi uyena umuntu oyinkinga kanti futhi abantu uma ngabe bekhuluma noma besenda ama-voice note bayakuveza ukuthi uyena umuntu oyinkinga. Ilo okuwu-MC esingazi-ke noma kusuke kuwuhlelo lakhona ukuthi anze ngale ndlela asuke enza ngayo. Sitshele phela wenzeni u-MC, wenzeni i-presenter? Nathi singama-presenter siyafisa ukwazi ukuthi yini le enhle ekumele siyenze, yini le embi ethinta abantu ekumele siyenze. Sichazele nje, uchaze kabanzi, uchaze futhi nangayo podcast ukuthi inhle ngobani. Yini ndawo uthi wena abantu bayakhala ngayo, uyilalelile yini yonke? Kwenzakaleni? Asichazele. Ngizoqala nje kwi-podcast ekuqaleni kwayo ibe nokuxuba abaculi. Kwabaculi abangaxabene, right, sakuvumela lokho. Kwawukuthi i-podcast nje ixuba abaculi. Kwahamba kwavela ingxabano kwababa uShwi noMtekhala, kwabizwa uShwi nobaba uMthwaliso Bhokweni. Uyabona imibuzo ebuzwa laphana ubaba lo umfolo uMthobisi kanye naye untombazane lo, eminye ingaphenduleki, uyabo. So uzithole lapho khona esethi khona uShwi, hhayi, i-ofisi elikhulu alitholakali ukuphawula kuleyo ndawo, yabo. Ngobani? Babalekela ukuthi eminye imibuzo isidiphu ngale ndlela yokuthi nabo bakwazi ukuyiphendula, yabo. Kodwa-ke kwahamba isikhathi le mfana webhova nalo mfana wendidane zange ngize ngiyibuke nje yonke, zange futhi ngize ngiyinikeze isikhathi sayo ngoba angi-understand-anga into ababizelwe yona ukuthi babizelweni, yini abazokhuluma ngayo, uyabo, bezoveza. Kodwa ngathola ukuthi-ke sengibona iqephu lapho khona sethi umfana webhova abaneme ngendlela iqembu kwakuthiwena abekelwa bona. Lo wendidane uselitholile angithi iqembu amageza amahle, lo webhova akalitholi. Amagcokama, angazi noma amagcokama noma abafana bebhova, abafana bakaMgqumeni, uyabo. So since kusami kanjalo zonke ezinye izinto azicaci ukuthi-ke kwenzakalani ngayo i-podcast, ibuye idide abantu, ibuye futhi iveze umsebenzi omuhle. Laphana-ke kuthe kulandela yabeza khona uSaliwa, uLuva Edubazana, u-Face to Face kanye nentombazane le ye-Blue, I think Blue Nation noma Team Blue, yeah, Team Blue. Lapho khona-ke bezosivezela ubuhle bengoma nokubaluleka kwamagoso nendlela amagoso abiza ngayo ingoma nendlela nje ehlanganwa ngayo, uyabo. So lokho kwamukeleka kuhle futhi yayimihle imibuzo, yayingqwele, yayimihle, yayinhle nje i-podcast yaze cishe yaze yaphela. Ebeyinxova-ke ile egcinile le lapho khona kubizwe khona uMashonisa kanye nomfo uPholo kwase kufika umfundisi, uyabo. So leyo podcast ayizange izicace ukuthi kahle kahle babizelweni. Lapho khona-ke uMashonisa noPholo abaze baveza khona ukuthi bona kahle kahle into abayibizelwe ukuzokhuluma ngomsebenzi wabo, ukuthi uhamba kanjani, bawuthengisa kanjani, yini abaqhubeka nayo, baqalephi, bafikaphi, yabo. So lokho kodwa kungekhona ukuthi kuqalwe abalandeli, hlampe ne-presenter yabo iqale yathola umongo ngaba abalandeli ngoba ama-voice note asendwa day before kufike usuku le-podcast, kuye ngokuya aqhubeka esendwe-ke njengobuzwa abanye sebekhuluma ngento eyenzeka ngaleso sikhathi same time ngoba i-podcast isuke i-live, yabo. So into eyenzekile laphana untombazane lo uthe zibekwa nje wayibuza imibuzo mayelana negcokama, cishe i-podcast ize yawu-half laphela i-hour
ebuza umbuzo mayelana neGcokama akangenile ukuthi ubani umashonisa, wenzani umashonisa kanjani. Right, lokhu kubuzile ngasekuqaleni ukuthi umashonisa, masikhuluma ngomashonisa sikhuluma ngobani, uyini. Balaba baveza ukuthi eGcokameni, kodwa nje ukuvela noma ukuqala kwe-podcast iqale nje ngegama leGcokama yaze yacisha ukuphela ngoba nakhona ukuze kungenwe kubona kungenwe ngoba sekuvela abantu sebebhedla manje ukuthi kanti kahle kahle labantu babizelweni bayibona-ke laphana kuma-comment iy'ngqwele, uphinde futhi laphana-ke ama-voice note amanye bebewezwa, uyabo. So untombazane esaqala ubeba nephepha lemibuzo, kuthena kodwa laphana bengaliphethe iphepha lemibuzo okukhomba ukuthi nje into abezoyibuza beyazi, uyabo. So siyavuma ukuthi-ke bekubuzwa mayelana nangokwey'gcokama, nangokuthi-ke basebenza kanjani nalo, bekunjani ukusebenza, yini edala ukuthi bephume, yabo. So eminye imibuzo ibiba personal ngendlela yokuthi kubuzwe ukuthi eMabhida kwakuyini inhloso yokuthi niye khona, yabo. So lezo zinto bezingawenzi umqondo womuntu osekhaya ukuthi why ikhulunywe ngomuntu engekho kanti kuwumuntu naye ongakwazi ukuthi eze, yabo. So ukugxila nje kakhulu kuleyo nkulumo sabheka abalandeli, sabuka-ke nathi njengoba sabalandeli bayo, siphinde futhi sibe ngaphansi sibuke izinto ezinhle nezimbi, yabo. Sabuka laphana ukuthi-ke akusawenzi umqondo ukuthi manje wayikhulunywa ngumuntu kahle kahle ongekho, kuphinde futhi kubuzwe abantu as if umuntu unqabile ukuthi eze yena. Ngizokhuluma nje asazi ivumelwano noma kusuke kuvunyelwene ngani, kodwa kuyacaca ukuthi kusho ukuthi-ke baveze njengokuthi iGcokama linqabile ukuza kwi-interview noma linqabile ukuza laphaya. Kanti before sake sabona khona lapho khona befakwe khona noKhuzani, befakwe uyena uMapholoba, ebaphikmixile wasefaka isithombe sombuso wamacebese ye-wallpaper. UGezani waseqhakambisa lokhu ukuthi-ke kwi-status samapholoba njengamanje. Ngicabanga ukuthi lokho iGcokama lakuseva noma la ku-screenshot noma la ku-screenshot ngendlela elithe mase likhuluma ngayo kwacaca ukuthi-ke wonke umuntu njengamanje sekuyamcacela ukuthi kahle kahle i-episode noma i-podcast isijayelwe neGcokama elisha ngoba kunemibuzo eyahlasela uSigwebo benodlubheke, uSigwebo wabhedla ngenye indlela. Kuphinda futhi njengoba kuzohlaselwa njengamanje abafana sebebuzwa manje bayabheka itulo, bayaxinwa ngemibuzo. Usabathe umashonisa, hayibo mina bengizela ukuzobuzwa ngomculo wami lana nangokuthi kuhamba kanjani. Ezinye izinto bethi hhayi sasidakiwe, kudlule kulowo mbuzo kuphinde kubuye futhi kuwona kube ngathi uyaphenduleka, kube ngathi uyaphela futhi, uyabo. Ezinye izinto bezingawenza umqondo ophelele wokuthi kahle kahle sikuphi isizathu se-podcast. Lapho khona-ke untombazane ethena sekukhona untombazane osenda i-voice note wathi-ke cha mina ngisho lutho kutheni, cha sisi imibuzo yakhe iyaqhatha, imibuzo yakho indlela obuza ngayo iyaqhatha, uyabo. So lo sisi waseveza ukuthi yena kwi-podcast njengoba umbuso wamaciko uvulele ya podcast uyivule ngenxa yokuthi ufisa ukuthi umuntu osekhaya azi lokhu afisa ukukwazi oku-wrong noku-right ngabaculi. Kodwa uma ubheka imibuzo eminingi ibigxila kokubi kuwaMthandeni. Laphana sikaze sithole igama laKhuzani liphatheka ngendlela embi. Lokho kwenza ukuthi abalandeli bebuke ngelinyiso, beyibheke mehlomane ukuthi ngampela sekwenzakaleni, kungathi ingane imikhala ebese kuba khona abajabulayo. Ngibuye ngizela kwi-poster kaMthandeni lapho khona esephendula khona indaba yayizolo. Waqala laphana wayiphendula le podcast kade iphela nje emalangeni. Wathi uyamazi yena lo sisi ubekade ekhipite nobhuti ufihle zakhe umfokamNomiya kaMashu washa ama-section nganganaka-ke. Wathi akayazi into akayibanga naye ngoba wayengakaze abapopole ngisho benza umdavazi inkonzo yaseCameroon, babeyikhipitele nje ubemazi lapho, cha wayemuhle yena bandla, uyabo. So ekhombisa ukuthi njalo ungaphatheki kahle ngezinto ebeyikhulunywa kwi-podcast. Lokho-ke sakuzwa futhi sakulalela ngoba kuyinto eyiqiniso, into ebesiyibona nathi ebonwa izwe lonke, right, savumelana nalokho. Kuhamba amalanga
sekuyacaca manje ukuthi-ke omapholoba nabo Gezani sebethatha khona iy'nyathelo sebeyithatha mhlambe ngey'nkulumo ezithi azibheke noma iy'nkulumo ezithi ey'khishwe uMthandeni mfo kaManqele, uyabo. So uMapholoba ufake i-status lapho khona ethi-ke indlela eya Gezani, indlela eya Zamaweza iqala kuMapholoba, kanti futhi iyahlaba inameva, ameva awogagana. Uyabo ukuthi-ke uMthandeni akakwazi ukuthatha ama-action ngoba kusho ukuthi vele ucushiwe, uyabo. Why mawukuthi kune ayikho ingxabano phakathi kwabo bengabizwa apparently bebizwe eceleni bodwa ukuthi-ke bezokhuluma mayelana naleyo nto ukuthi Mthandeni inhloso ye-podcast ikanje kanje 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 kanje. Siyaxolisa mawukuthi senze kanje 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 kanje. Okukhomba khona ukuthi kusobala ukuthi-ke ubecushiwe, kanti okungenza futhi ngiphinde ngivumelane nokuthi-ke iGcokama ngalento le kuhlangenwe ngalo laphana-ke umcineka uke wahamba waya okhosini lapho khona beyokhuluma khona ngemicimbi, kodwa ufike waveza ukuthi-ke umuntu oyinkosi yamaskandi noma kuthe makwenzeka izinto kwasala kwaba uyena inkosi yamaskandi kube uyena ukhosana. So kuthena uMthandeni uma ngabe sekhuluma ukuthi kuhlangene abantu noma kuhlangene iy'phathimandla ngegama lakhe nomculi oyedwa phakathi ngenxa yokuthi kusho igama lakhe, nami kwangenza ngawufakazi noma wakhuluma okunye ngakubona ukuthi oya kwenzakala kanje ngenhloso yokuthi-ke ezinye izinto mhlampe-ke ngeke size siyikhulume mhlawumpe okunye futhi asikwazi noma kuba ama-public stunt noma kuba into eyenziwa ngenhloso yokuthi sibheke emehlweni, uyabo. Right, siyakuzwa mfethu indlela esikhulume ngayo ukuthi-ke i-podcast yinhle kanti ubani okuyena umhlaba umxhwele wena kahle kahle. Njengamanje sigijima laphana sibheke ukuthi wena-ke siyakubona ngelinye ilanga noma siyayibona iGcokama TV ithuthuka iyenza umfaniswano ofana nalowana, kanti wena uyobuwenze kanjani, uyobuhluke ngani, yini njengamanje oyibonayo ongayishintsha noma ongasiza ngayo ukuthi-ke ishintshe laphana-ke kuma-podcast asenzekile? Ya mina ngiyavumelana nokushoyo futhi angiphikisani nakho. I-podcast inhle kakhulu kanti futhi ibukeka ihleli izinto ezinhle, kanti umbuso wamaciko futhi siwazi njenge-legacy enhle ngaphansi kwabaculi bonke bayakujabulela abaculi ukuthi umbuso wamaciko iwona umcimbi oseka abaculi, oseka abaculi ngeqiniso. iGcokama TV siyayibona ngelinye ilanga yenza i-podcast nabaculi, kodwa angifuni ukuthi mina ngobe ngipeketula noma mhlawumbe kukhona ngobe ngubheka okungale okubi. Into mina engisuke ngayifunda, ngifunde kubaba uTshatha kakhulu, ngafunda futhi kungizwe kuyambencezwa kahle kahle mangabe uphethe nje abaculi uyambenceza. Ezinye izinto awuyilandi ngoba zinjalo, ngobani ufuna into yakho ihleli ithandwa kanti futhi behleli beyilalela abantu, kungabibikho ukuthi wena sewuthatha isayidi, hhayi ngoba nakho ukuthi mhlawumbe ngoba usuhluleka ngaleso sikhathi uku-maintain into yakho, kodwa usufisa ukuthi abantu beyithande baphinde futhi bayilalele bazi ukuthi umculi sebemkhuluma kabi ngoba bemkhuluma kabi. Umculi akathi mefikile kwi-podcast yakho umkhonze, umbongele, usho ukuthi ey'ntweni ezinhle asezenzile, usho amagalelo akhe amahle, ebese mhlawumbe sekungavela lokho okuyihlaya naye azokwazi ukuthi akuhleke okungeza ukuthinta ezinye izinto kuze kube personally ngale ndlela okwenzeke ngayo kumbuso wamaciko. I-podcast enkulu esibukele kuyona kakhulu, esisikile futhi iphethini kuyona, kodwa akusithokozisi ukuthi-ke kube nabaculi abangaphathekile kahle ngayo, ngoba ngicabanga ukuthi mhlambe kuzoba ngowokuqala uMthandeni kuphinde futhi kube ngowokugcina. Bakhona abaculi abasazophatheka kabi, kodwa sicela ukuthi-ke upresenter angeke sisho ukuthi akaxoshwe, amandla ukuthi axoshwe asinawo noma sithi akamiswe, kodwa siyacela ukuthi attend amaklasi apresenter noma we-journalism, aphinde futhi akwazi ukuthi afundiseke ngemibuzo ekumele uyibuze amaciko noma ama-interview ukuze into yakho ihleli yinhle bekujabulele abantu. Abantu-ke
ibona abakuyisa ehlathini. Uma bekuyisa ehlathini wena ungayi phela ehlathini, kugwema ukuthi wena ungase uye ehlathini. Ngobani? Uyazi ukuthi vele inhloso yabo ikuphi. Akekho umuntu ongayazi inhloso yabantu. Ngaso sonke isikhathi uma wenza okuhle bahleli bekudonsela ehlathini. So kuyihlazo ukuthi-ke singathi thina sibukela kuyona iGezani Media Production nombuso wamaciko, ebese kuba yiwona futhi ogijima nabalandeli uba ngasesayidini labalandeli, ngoba ngelinye ilanga abalandeli bayomfaka ehlathini. Uthole ukuthi la bantu bahlukene ngaleso sikhathi, kube nomuntu olimalayo. Kungeke kuze kube mnandi uma ngabe sekuvela iy'nkinga ngaphansi kwabaphathi bayo imbuso wamaciko neGezani Media Production ngezimo zokuthi abantu bahlonyiswe abantu. So ilegacy igcine iyinhle injalo, ngoba ngelinye ilanga uma kuthiwa kuvela inkinga akekho umuntu oyoba nesibindi uGezani abe naso noma Pholoba abe naso sokuthi-ke bethathe imibuzo efana naleya beyithi khaxa laphaya, ngoba untombazane lo kucaca ngokusobala ukuthi-ke into ayikhulumayo ingoba nakho kuwukuthi uyazi yena ukuthi izinto eziningi kuthi wena akakhulume, unayo i-backup. Lokho okungasebenzi, indaba ye-backup ayisebenzi. Into uma ngabe uyikhulume yayimbi akucaci ukuthi ukwenze ngephutha, akungabe sekuwukuthi wena yonke into ukuqondile ukuthi uyenze ngamabomu, ngoba nakho kuwukuthi ubheke ukuthi uzosekelwa noma mhlawumbe into yakho izombencezwa, ebese kuba ukuthi wena ogadiwe. Uyabo, iGuluva TV siyayibona ngelinye ilanga nathi sisey'nhlelweni noma sisohlwini labantu abazo-interview-wa abaculi. Sisey'nhlelweni siphe kwakho njengamanje ukuthi sokwenza kanjani, iyiphi indlela esingenza ngayo. Kodwa abaculi abazoba khona siyathembisa ukuthi bayakujabulela ukuba nathi, kanti futhi ngeke uzwe umculi kuthiwa ufikile, ngoba nakhu mina ngibuye ngibe umculi sekufike ngambuza imibuzo ezomkinya. Kodwa singambiza umculi sifike sibonisane naye ngaphambi kokuba senze interview, noma sesiqeda ukwenza interview ukuthi no, ngelinye ilanga ubowenza kanje ukuze izinto zakho zihambe kahle. Sesibasizile abaculi. Uma kuwukuthi uzokhumbula kahle, siqale saba ne-channel lapha khona bekuyizwe lamaciko, ebesenza khona i-top 10 yabaculi abasakhulayo. Sibafaka nabo laba asebekhulile mangabe kunengoma ebi-trend ngaleso sikhathi. Kwasho ukuthi-ke nami ngaleso sikhathi nganginakho ukuqonda okuphelele mayelana ne-YouTube channel. Kwenzeka amademeshe-ke i-channel yagcina ivalwa. So ibuyile iGuluva TV, njengoba ibuyile njengamanje, ibuyile nayo i-top 10 yabaculi, iyayenza part time. Kanti futhi ama-show laphana kunesintu sami, kuphinde kuzoba neGuluva commentary, kuphinde kuzoba nama-episode nje lapho khona sigeqa noma sihlaziya yonke into ekade yenzeka kuma-episode. Siphinde futhi laphana-ke sibonge kwi-Real TV 1. I-Real TV 1 iyona podcast esingathini enamandla noma esibukela kuyona kakhulu. I-Real TV 1 ayinqeni ukuthi ifike yenze i-trend video ku-TikTok, ebese uthi uyobheka kwi-podcast ephelele, uthola ukuthi lento ekade ikhulunywa laphana ayikho. Ngobani? Babonile ukuthi eminye yemibuzo noma eminye yey'nkulumo iyabheda, ayikho for ukuthi ingavezwa kubantu ngendlela ezokona. I-Real TV 1 iphinde iyona futhi nomuntu osuke ephendula ngaleso sikhathi, okuyikhona okuholela ukuthi-ke kukhathwe ezinye izinto. Kubalulekile ukuthi ezinye izinto zithi rekhodwa, ubone ukuthi ziyarekhodwa kodwa azi-actwa, ngoba uku-actor kuyinto engeyinhle nayo, kunembangela yakhona ebhedayo. So ama-TV nje amahle, enza kahle. Siphinde futhi laphana sibonge ku-Mac G. Uma kuwukuthi ulandele i-TV ka-Mac G, ilapho khona asuke ebuza khona umculi ngamagalelo akhe ngey'nto ezinhle, ukuthi-ke ubani, usenzeni, siyakubona ngelinye ilanga usebenza nobani, ufike kanjani lapho khona. Ilapho khona-ke u-Mac G akwazi khona ukuhlukanisa inhloko nesiqhanti, ngoba ngicabanga ukuthi onke lama-podcast akhona njengamanje athi awalandele yena, noma yena-ke ebe ngaphambili, kodwa lawa amaskandi I'm guarantee sure ukuthi-ke athi awalandele yena ngokuphelele u-Mac G. So ababukele phela nendlela imibuzo ekubuzwa ngayo ne-communication exoxwa ngayo nama-artist. Asiboni laphana kumbuso wamaciko kuhlekwa namaciko, kuncokolwa nawo noma iciko lize lincokola. Ngobani? Yonke into imibuzo ebuzwa khona iyakhincana. Uma ingakhincani,
ikumala entanyeni ukuthi ngeke usakwazi ukuthi ukwazi ukuthi ukhulume kahle. That's why bethi bekhuluma kukhona notshwala eceleni ukuze-ke bagade ukuthi umuntu adakwe ebese ekhuluma izinto ekuyizona ezingacacile. Alright-ke uzokhumbula mntana esekhaya ukuthi uma usuku lakho lokuqala la uzosubscribe and usuku lakho lesibili uyashare uphinde ucommente futhi. Indlela okhomenta ngayo yenza sure ukuthi iyasakha, iyenza ukuthi nathi sikwazi ukuthi ngelinye ilanga sikujabulela ukuthi sibe nawe kanye nawe kwi-podcast yethu. And kungakhohlwa ukuthi abaculi bethu baseza nama-voice note lapho khona seba-interview abaculi abasephansi, abaculi abaphezulu. Ilapho khona sizokuvezela nawe iside lomculi wangakini osakhulayo ukuthi iziphi ingqinamba abhekana nazo hleze umsize. Kanti futhi uzokhumbula ukuthi sesiyivule laphana eMgogodi Records ekuyona ezosiza abantu. Mina Thuthukani, ngiyabonga.